Abake bavele la kuma comment abantu abathi mina sengake ngosa egcekeni lomuzi wakithi. Ngosela okhokho bami nogogo bami nabantwana bonke bakithi esebalala phansi kothuli lomhlaba. Ake ngikhuleke umhlaba wonke yingwele ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini umshana wakwaNgcobo Fuze. Na indlela yesintu ifundisa isintu kunezihloko eziningi ezinohlonze neziphendula imibuzo eyahlukene ethinta isintu. Indlela yesintu ke njengamanje ekwispesheni 450 rand 550 uma sokuthumelela. Bafowethu nodadewethu njengoba ngithi abake bavela abantu abathi bona sebake bosa emagcekeni emizi yokhokho babo. Bosela okhokho babo nomkhulu babo nogogo babo nabantwana bonke baphakathi kwegceke esebandulela kwelamathongo. Abavele la kuma comment. Ayikho bafowethu into ebaluleke njenganokosa egcekeni lomuzi wakini. Kungosiwa ngoba naku kuhlatshiwe kuphela. Uyabona wena njengoba uyithanda kanje inyama eyosiwe njengoba uthanda kanje ukosa. Nokhokho bakho bayathanda ukosa. Kodwa wena uma uzohamba uyokosa la osakhona ukhumbula ukuthi usukuzosela wena. Ingako namuhla ngithi ake ngifike kule channel ethenkulu impunga yesintu. Ngizochushisa ababukeli bempunga yesintu ukuthi uma wosela abantu abadala wenza njani. Kunomuntu ukothola ukuthi umsamo wakhe ulungile uyakhazimula njenganalo wakithi kofuza awu awuyasabela haya muhle phela kufanele uncome umsamo uma umuhle kufanele uncome. Omunye uthola ukuthi umsamo wakhe uyadunguzela akakaze athi uma eyile emsamo wafike wacela okuthile okanye wabuza okuthile bese ayithola impendulo akucelile bese abantu abadala bayamlethela. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuphehlwe amanzi amnyama. Nanti iphuze ngifisa ukuthi abantu balibambe. Uma kuthiwa phakathi kwegceke umsamo ulungile anikwazi ukwenza izinto. Lokho kusuke kungasho ukuthi ekungakwazini kwenu ukwenza izinto ngoba umsamo ungcolile okanye udungekile okanye kuphehla amanzi amnyama. Lokho kusho ukuthi ningabenzeli lutho qobo abantu abadala. Uzokhumbula ukuthi uma kuthiwa umsamo wakena ulungile akufanele nenze lutho. Kusuke kukhulunywa ngezinto ezibandakanya ukuchithwa kwegazi nokushiswa kwempepho nokusetshenziswa kwesikhali lese nisuke nisebenzisa. Phela uzokhumbula ukuthi uma beganga kuthiwa kini musana ukuhlaba ingoba kusuke kubonakala ukuthi manisebenzisa isikhali ngoba isikhali sona esisetshenziswa uma kuhlatshwa sizogwaza abantu bale ekhaya. Kudlula abantu le ekhaya kube khona abantu abahambayo. Uma shisa impepho le ekhaya kuzogula abantu le ekhaya kuvela ingozi le ekhaya ngoba impepho sebegange ngayo isicushiwe. Iyona ke into esuke yenza ukuthi kuthiwe ningazenzi izinto zasemsamo kodwa kusho ukuthi ningenzi lutho. Yabona noma ngaze kuthiwa umsamo wakini udungiwe kodwa lokho engikhuluma ngako usukungakwazi ukwenza ngoba alikho igazi ozolichitha ayikho impepho ozoyishisa. Ingaka abanye abantu uthola ukuthi emsamo sebemisa isibane esimhlophe bakhulume ekukhulumeni kwabo kodwa bazibona izinto ziqaqeka. Inkinga ukuthi akuzange kusetshenzwe ikhandlela kodwa kwasetshenzwa impepho kwasetshenzwa isikhali. Namuhla ke mbukelo wempunga yesinto kuleso simo nawe lenkulumo engizokhuluma ngayo izokulekelela kakhulu. Ukosa phakathi kwegceke kuyinto ebalekile kakhulu. Kuyehluka ukosa phakathi kwegceke. Kunomuntu ozothi mina hawu ngihleze ngosa mpunga yesinto kodwa usukuzosela wena. Uzokhumbula ukuthi into othi mawuyenza uyenzela abantu abadala kufanele ukuthi uyibikele bona abantu abadala ubazise ukuthi lento oyenza uyenzela bona. Uma uzothatha imbuzi ungene naye endlini ufike uyinqume
ngeke uzusho ukuthi wenza umsebenzi. Imuphi umsebenzi owenzile? Ngoba asizwanga inkulumo echaza kabanzi ngembuzo oyihlabile ukuthi le mbuzo oyihlabayo uyihlabele ini, isizathu sange sisizwe, uyihlabele obani. Uyabona? Engisho ukuthi ke noma uzokosa phakathi kwegceke lomuzi wakini wosela abantu abadala, kufanele ukuthi uma uwumuntu onawo umsamo njenganami uzoyithenga yonke inyama. Uthenga inyama ebovu, uthenga inyama lemnyama yangaphakathi, uthenga ithumbu, uthenga isibindi, uyimikise yonke inyama, ikakhulukazi le nyama lena yekhethelo kuze kofika ngisho kuyivoro simbala, uyithenge yonke inyama. Uma usuyithengile le nyama usuyibeka kahle ugqokweni. Angazi ke noma abantu ingqoko banazo yini. Ngafika kodwa la ngabatshela abantu ukuthi ingqoko ziyatholakala. Uma uyinsizwa noma umnomzane womuzi wakhe kubalekile ukuthi ube nengqoko, ungatshelekisi ngengqoko. Ngaphinde ngachaza futhi ukuthi kunengqoko eziqondene nomsamo. Uyobe usuthatha zona ke le ngqoko lezi eziqondene nomsamo, ubeke le nyama le. Uma usuyibekile le nyama le nengqokweni zakho okanye ugqokweni olulodwa, ngayihlanganisa ugqokweni ufike uyibeke lapha. Uma kuwukuthi wena impepho ayiqaki, uyobe usushisa impepho uthi bokhokho bami nani bomkhulu ninamathonga lapha ekhaya aphethe ukukhanya nezinto ezinhle. Imini umntwana wenu sibanibani ozalo ubani, ubani ozalo ubani. Namhlanje namathonga amahle nayi incoso engiyithengile, ngifisa ukuthi ngizonosela yona. Ngiyacela ukuthi uma sesidla phakathi kwekhaya sijabula, nijabule kanye nathi, nidle kanye nathi, bese nikwazi ukuthi zonke ingqinamba esibhekene nazo phakathi kwale ekhaya bese niyasinqobela zona. Nisichithele konke okubi, nichithe izitha, nandise inhlanhla phakathi kwegceke. Umuzi wale ekhaya ukwazi ukuchuma uye phambili, nathi sikwazi ukuthola amathuba amahle ayisiyokwazi ukuthi mase siwatholile sisebenze sibuye sophakamisa leli khaya. Hey. Masuqedile ukukhuluma, ngiyazi ukuthi abantu abaningi inyama bayithanda mayine spice, kanti inyama oyosela abantu abadala ayibi nespice. Nayo ke inkinga ke la ikhona. Abantu bathanda spice, bathanda ukumarinate. Hey, ufana nami ngiyakuthanda ukumarinate. Ngiyazithanda zonke lezo zinto nami. Uma ke wosela abantu abadala kufanele usenze isiqiniseko sokuthi kule nyama okade uyithengile kuzoba khona inyama ozothi uma uyosa ungayifaki ispice kodwa uyifaka usawoti kuphela bese uyayosa. Uma usuyosile leyo nyama bese uhambe ke manje uyoyibeka lapha emsamo, ufika ubabikele ukuthi bokhokho bami nani bomkhulu bami sengiyosileke le nyama. Yiyo lena ngiyacela ukuthi nidle, nobe seniyithatha nani leyo nyama, ngikhuluma ngalene nosawoti kuphela engafakiwe ispice, nizoyosa nalenenye niyifake ispice niyimarinate ngoba vele le izodliwa yinina kuphela. Uma seniyosile niyibeke nawo leyo bese niqale ngokudla le ekade niyosela abantu abadala kuqala. Niqobe senihleli lapha endlini yasenhla kini, niqobe le nyama nidle nje kahle inyama kube mnandi, bese enye niyayishiya ilale khona lapha emsamo. Senothi uma seniqedile ukudla le abantu abadala, ukhumbule phela ukuthi abantu abadala uma bedla badla ngathi. Asikwazi ukuthi sisobosela inyama bese thina sigijima ezipayisini, kodwa kufanele ukuthi masibosela inyama kube ukuthi le nyama ekade sibosele yona ukuze bakwazi ukuyidla ngathi, kufanele nathi sidle le nyama. Futhi kubalekile ukuthi siqale ngayo, singagcwalisi izisu ngale nyama enezispice ngoba phela ubona abawona amandiya ngempela. Amandiya adla izispice, amakhehla ke ingqondo amakhehla ke lengiyikhulumayo ngoba mina ngembethwe yiwona amakhehla. Ispice abasidli ngoba bathi bona bawona amandiya, basho ngale linye igama ukuthi ispice isabo labo bafuna bona inyama enosawoti iyobe isilala ke lapho le enizoyidla niyishiye. Ngakusasa leyo nyama leyo ekade ilalile emsamo, uma seniyidla
anifudumeza aniyithathi niyibise emlilweni kodwa niyidla ibanda injalo nobe seniqoba nje kahle niyidle leyo nyama leyo. Uyobona izinto zokhanya izinto. Kubalekile bafowethu ukuthi nikwazi lokuthi abantu abadala kusho ukuthi mawubenzele okuthile kufanele uhlabe. Mina nje baningi abantu abasindisiwe mina. Esithi masinyakazisa ithongo benza izinto abantu abasindisiwe. Ingakho ngihlala ngithi umuntu okholwayo abosithatha isiluleko esithinta into yasemsamo nesithinta umelaphi wendaba ungabosithatha ngoba uzodlalela ngawo uzokutshela ukuthi hey leyo nto ayenziwa kodwa yena uyafika la emphelandaba. Ngimenza isiladi mina ngithi hey hamba okwenza ipicnic batshele labakeni ukuthi uyokwenza ipicnic olwandle kanti uyokwenza iladi. Ziqaqeke izinto zakhe zithi uyabona sishintshe nje igama sathi picnic. Uyabona wenzela abantu abadala yikho into ayihlabile. Manje kubalekile ukuthi abantu bazo ukuthi noma kuthiwa kini kwagangwa akusho ukuthi musana ukwenza lutho ngoba abantu abadala labekhona nabo bayalamba nabo bayoma ukwazi ukuthenga iziphuzo ubike ukuthi bomkhulu bami nasi isiphuzo enginithengele sona. Uyabona nantu ukhamba enginigayele lona uthatha insipho uzichela igceke lonke ubacela ukuthi abaphuze bayobe sebephuza bejabula nakuba kukhona lawo mafinda ababophile kodwa wena lokudla obubenzele kona ikona okobapha amandla bakwazi nabo ukuthi bakwenze lezinye izinto bakufezele nezidingo ozidingayo. Uma ke kuukuthi wena mhlawumbe impepha uyishisi uyobusukhanyisa nje ikhandlela limhlophe nje kuphela elimhlophe ubike nawo ukuthi bokhokho bami nonke niphethe ukukhanya nezinto ezinhle. Ngiyakhuleka ngumntwana wenu ngikhuleka kunina bogogo ngikhuleka kunina amathonga lekhaya aphethe ukukhanya aphethe inhlanhla athanda lo muzi angithandayo nathanda inqubekela phambili phakathi kwalegceke. Ngumntwana wenu ngiyazi kunengqinamba phakathi kwalegceke asikwazi ukusondela nentshitane sizochitha igazi phakathi kwekhaya. Kodwa namhlanje ngithi ake nginenzele nako ukudla ungapheka ngisho amadumbe thathe konke ukudla kwasendulo upheka isijingi upheka isigwamba ubeke lapha uthatha amadumbe uthatha obhatata bese uyakhuluma ukwenze phezulu kwegama labantu abadala nithi nidla phezulu kwegama labantu abadala ukuthi konke lokho enikudlayo nikudla nje kade nikwenzele bona. Abantu abadala bayonicabanga banicabangele nezinto ezinhle ngoba nani niyabacabanga kuzona zonke izinto enizenzayo niyabacabanga kwinjabulo yenu. Kodwa uma bafowethu nodadewethu singeze ubacabanga abantu abadala zithi izinto uma sezibheda besincisha usugijima wena uyesontweni uthi uyonikela usugijima wena uyenyangeni uthi uyofuna ukusiza inyanga ngeke kuhambe kahle. Umsamo iwona ukhiye kunazo zonke izinto ezikhona emhlabeni. Yabona inkolo njengoba zikhona nje zingaka ayikho neyodwa inkolo enkulu ukudlula umsamo neyodwa. Mina ngiNazaretha mina ngisho inkolo kaShembe ayikho enkulu ngaphezulu kwethongo ngoba konke okucelayo kuyo uma ukucela enkosini enkulu yamaNazaretha kwenzeka ngentando yethongo lakho akwenzeki ngentando kaShembe ngoba uShembe uyena owalidala ithongo ukuthi konke okocelwa zingane zoguqa phambi kwakhe uyoqalaza ngapha. Uyombona uShembe wena ufika kuyena ubika into umbone iqalaza ngapha angathi akakunakile aqalaze ngapha ubuza imndeni yakho ukhuluma naye ukuthi lo mntwana lento ayicelayo ngimnikeze yini. Ingakho ke ngithi umsamo ukhiye ngaphezulu kwazo zonke izinkolo ngoba umkhulu omkhulu uyena owanikeza amathongo amandla kwaba uyena owanikeza ipeni lokufaka isignature yokugcina ukona konke okucela kuyena. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi singenzi kakhulu emasontweni singenzi kakhulu kubelaphi bendabuko. Uyazi ukuthi omunye umuntu ukathande into nje esheshayo athi umuntu mpunga yesintu ngicela ungise emanzini. Sokwenzana emanzini emuva kini ungakazi uhlabe ngisho inkukhu. Kufana nokuthi sinqamulela izinto noma uzo emanzini uthi ufuna ukoncengelwa noma ufuna ukuthandaziswa. Hayi mina akangivele nje ngithandaze nje mina. Funa siqale sihlale phansi siqala sithola umlando wakho nasekhaya ukuthi uhamba kanjani. Ngoba nje sisothandaza bese kube sengathi umthandaze ngokuthandazise wona usebenze. Kanti ogogo bakho nomkhulu bakho bathi awukuyefana.
simzwile ethandaza uNgcobo. Kodwa uma simnika lo mntwana thina sizozuzani ngoba ngeke sisuze lutho. Umuntu ozozuza nje intombi yakhe kuphela. Lena abahlala bezikhipha nayo ayiphi imali. Yisoka lakhe kuphela elizozuza lela abahlala behla benyuka nalo. Umsamo bafowethu uyinto enkulu, umsamo ubalekile kakhulu. Okwenzela abantu abadala akusho ukuthi uma uzokwenza ukuthile ukwenzela abantu abadala kufanele uchithe igazi ngaso sonke isikhathi. Uyakwazi ukuthenga inyama ubosela abantu abadala. Ubosela abantu abadala ke bafowethu kunamandla, kuyaziqaqa kakhulu izinto, kuyazenza izinto. Kodwa uma uzothi ukwenze ngenhliziyo emhlophe enothando, ungenzi into ngoba naku khona ukuthile osukubhekile. Lokho kufana nokuthi ubamba abantu abadala inkunzi. Hayi, angawageqa amagula ngoba ngemuke. Noma ukuthi ke mhlambe ke khona ofisa ukukubuza ngale nkulumo, uyafisa ukuyenza lento enhle kangaka, ungasithinta kuzona inombolo lezi la sikhona siKwaZulu Natal eThekwini, sike West Walk e4th floor office number 420. Mawungena ngaku Street ungena ngepassage kwa left khona ama lift uyagibela wehlike 4, uma uphuma eliftini uye passageni uthathe sokudla nangi u407. Mawungena awungeni ku407 khona umnyango ngapha kwesokunxele ungene ngawo uhambe ngepassage uzobona u419 uvule umnyango uyadlula uphinde futhi uthathe sokunxele emphelandaba kulapho ke khoneni. Noma ungene ngaleka kuSmith inqola zakho nawe zenyukazi kwesokunxele, uma sewehlikile 4th floor mawuphuma uthathe sokunxele passageni uqonde njalo straight uye lapha e407 ungangeni phakathi bese ungena ngomnyango ongena ngesokunxele uqhubeke njalo nawe uzofika emphelandaba. Uzoyithola lencwadi i450 mawufika emphelandaba, i550 masukuthumelela. Intengo lena eyaphuliwe u450 no550, intengo yayo u750. Asiqhubeke njalo ke subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Suthatha umfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga Mina sengife mina